No, Pella, when you try to use this, I mean, you must mention to the court that I know your energy levels are down. Otherwise, if you're going to proceed under those circumstances, you are going to end up answering things that you yourself do not understand, answering things that I did not ask you, as it is happening right now. Would you request us to take an adjournment or an adjournment for the day so that you go and replenish your energy levels? Athi kumele lokho manje uzosidlisa ke kepha ke khumbula khona njalo mangabe usukhathele ucela ukuthi uso ngoba ke uzokhuluma into ongayizwa nawe ukuthi yini loyikhulumayo kepha mangabe usukhathele ucela ukuthi utshele inkosi yenkantolo ukuthi cha usukhathele ucithi mhlawumbe sathe isikhathi esikhashana esincane sokuthi sifike sithi ukuphumula noma sibuye kusasa ngoba akafuni ukuthi usho into angayibuzile la kuwena yazosisa yini yazosisa ngacela sengikhathele ngacela sibuye kusasa. My lord, I am tired and I would humbly request an adjournment until tomorrow. As it pleases the court, my lord, I can also realize that his level of concentration has gone down because I'm asking him one thing and then he's talking about the other thing. But that's very natural, my lord. Yeah, it's a simple question. There's an interlude of 4 hours from Valeria to Albertine, and you were a passenger in that Fortuna, as you say. What was happening between 8 o'clock and 12 o'clock? Yes. I mean, please. But he says he's tired, man. No, but now I'm trying to explain to him a different way. You are asking him about other things. I'm saying this is the interlude of 4 hours traveling 71 kilometers. Yes, man. What happened? Was there an accident? Yes. Did they go and buy Kentucky chicken? What happened? Manje ke inkosi yenkantolo ithi lo mbuzo uqondile futhi oshaya esikhonkosini njengomuntu kade ukhona ngaphakathi kwemoto ukuthi ziyifushuna lede nishayela kuyona mhlawumbe kade ugibele kuyona njengomgibeli manje bahamba ke i-distance ka 71 kilometers amahora awu4 noma amahora amane shothi 4 hours leyo nkana leyo ke qala ukushayela ngehora la ka8 kuze kufinyeke lapho ihora la ka12 emini ngabe yini into ekade isenzeka umgwaqweni la kade nihamba khona mhlawumbe bahamba bothenga lapha Kentucky fried chicken noma mhlawumbe khona ingozi kade khona umgwaqweni yini eyenzeka sicela usitshele njengomuntu kade ukhona ngaphakathi kwemoto. Yes. Ngiqale ngokuxolisa uma ngithi Albertine ahlahle bengithi ngifuna ukuthi Valeria. Okay. Firstly, I would like to apologize. When I made mention of Albertine, I wanted to make mention of Valeria instead of saying Albertine. Sisuke Valeria ekseni. We left Valeria during the morning hours. Yes. Kwangena traffic emgwaqweni. Imoto zayihamba nje kahle zigijimela. There was no traffic on the road. The cars were driving normally. And then they was driving on a speed normal. Just before you proceed, you earlier on before the interjection mentioned something COVID. What were you saying about COVID? Wathi khona into okhulumile ngeCovid ngabe yini le uyikhuluma ngeCovid iqala? Kwangena traffic kwakuyi COVID imoto zazincane kakhulu emgwaqweni. There was no traffic. It was during the period of COVID and there were few cars on the road. Yes. Ngabona imoto sesingena eFosorus kwamasipala. I only saw the cars where he was at the peak of his career. Who did not like that? Is this just Say it was a hit. Way is the mastermind. bakwenza lokukhomba denokwenza khona noma mhlawumbe bajingisa ke izindawo bese emuva kokuthi bajingise lezi ndawo bajingise zona bathatha bakubuyisela emuva eAlbertine police station usuka eAlbertine police station bathatha bakunikisa ke emuva eFilleria police station ngoba kunjalo yini Cha akukho kanjalo. No, that was never like that. Did you get my question? Uzula umbuzo wakhe. Did you understand my question? Ngabe uzwisisile umbuzo bafu uqhamuke kummeli ukuthi kunje ngoba besho ngibona. To say that it is the way in which they have stated. Yes, I'm saying, according to this book, after you were from
the areas where Lieutenant Colonel Radebe had taken you to when you came back from those areas. You went back to Alberton Police Station. From Alberton Police Station, where Lieutenant Colonel Radebe found you, you were then taken by the police who had earlier on faced you from Fileria back to Fileria. Umeli into afisa ukuyithola kuwena bafuku ukuthi mayelana nenkulumo kaMnumzana uHadebe ile ilandelayo ukuthi ngemuva kokuthi akuthole lapha eAlbertine wakuthola khona bese wakuthatha nangena emodweni nahamba wabatshengisa leza ndawo kade ubatshengisa zona. Maqeda utshengisa leza ndawo ubatshengisa zona bathatha futhi wahamba naye uMnumzana uHadebe wakunikisa emuva la wakufinya khona noma la wakuthola khona ngaphambi kokuthi ahambe nawo uyobatshengisa leza ndawo leziyama. Kepha kuma nifike laphana manje nibuyele emuva eAlbertine Police Station bese neke wakunikisa kulamaphoyisa kade ufike nawo laphana eAlbertine Police Station bese ke ngemuva kwalokho amaphoyisa khona ke athatha akunikisa emuva eFileria Police Station. Let me put it this way. Is it correct that from the areas which, according to Mr. Radebe, you pointed out, you were then driven back to Albertine Police Station? Atithiye beke ngalendlela ke manje ne ngemuva kokuthi uMnumzana Radebe nihambe nikulezi ndawo lezi nakhulume ngazo ukuthi nahamba wena umtshengisa zona bakuthatha bakunikisa lapha eAlbertine Police Station. Masibuya la uHadebe ayetha ngikhombe khona phansi ngikhomba phansi sasuka lapho sabuyela eAlbertine Police Station. When we were done doing the pointing out, when Mr. Radebe instructed me to point out, yes, we then drove back to Albertine subs. Then from Albertine subs, what happened? But manje kusuka lapha esikhumulisi sesiphoyisa saseAlbertine yini eyenzeka? Mabesuka eAlbertine bendlula eJimeston. Thi uma ngabe ukhuluma uthi thina ungathi bona uyezwa ke Do you understand? Okay, yeah. Thank you. And then what happened from Albertine subs bathi yini ke yenzeka after uma the alleged pointing out? bathi yini eyenzeka ukusuka eAlbertine eAlbertine ngemuva ukuthi ade nihambile uyobatshengisa lezi ndawo bathi bona wena wabatshengisa zona? Basuka eAlbertine sendlula la kuhlala khona edumbu la eJimeston yini indawo edumbu Mortuary. emoshana Yes. Makhazini. bangena lapha emakhazeni baphuma. Then from Albertine we then drove to Jimeston to a mortuary. Yes. Then from there mortuary benzani makhazini benzani? Bangena ngaphakathi mina ngasala ngaphandle. Okay. At the mortuary, they went inside the mortuary and I remained seated inside the vehicle. Yes. Babephuma uba bangena emotweni sase siyasuka emoshali ngase befike bengishiya la eVelaria Police Station. When they came out from the mortuary, they then got inside the vehicles. From there, we then drove to Valeria. That is where they left me. Thank you. So in essence, you drove from Albertine, you took a turn from the mortuary place at Jimeston, and then but ultimately you ended up at Fileria Police Station, not so? Uyabonga kumele athi shuthi ngamanye amagama naqhamuka nisuka eAlbertine ngesikhathi kade nihambe beshayela izimoto kade ugibele kuyona ke nawe mhlawumbe imoto ugibele kuyona bese bafika bangena ke eJimeston. Uma befika eJimeston bangena kwindawo ethizeni emakhazini swimoshari ke ngesingisi. Uma bephuma khona ngaphakathi babuya ezimotweni noma ngaphakathi kwemoto bashayela behamba nawe bagcina befika lapha eFileria kusenjalo yini kunjalo.